ngifisa ukubongela bafowethu uKhuzani indlamlenze umvukampungose ngomcimbi wakhe obemuhle kakhulu kule weekend esiphuma kiyo. Bafowethu ngiyafisa ukuthi lo mcimbi uhleze ukhona njalo, ukuthi bengeyona ingxenye yawo kodwa ngiyafisa ukuthi uhleze ukhona ngoba ngelinye ilanga kuzokwenzeka ukuthi nami ngibe ingxenye yawo, njengoba kwenzeka nokuqala owawusemabhida mhla eqala umvukakuba ukwenza umcimbi ngawusupporta kakhulu, saze sahamba sawufika le ngakubo enkandla siyocela izibusiso zikababa umsunguli kaMaskandi ubaba uSishukela. Engicabanga ukuthi namanje njengoba kulokho uqhubeka njalo umcimbi wakhe kuba successful kanje, kuseyizwe lezayibusiso esahamba sayoyigoqela kubaba uSishukela sayicela. So ngiyadideka nje mangibona abantu befuna ukusijaja engazi ukuthi sabantu mhlawumbe ababuye bengahoshelani nomvukampungose. Cha, akuyiqiniso iqiniso lelo bafowethu, anginankinga mina nomvukakuba, anginankinga futhi nomvukamanqele. Lezi nsizwa ngiphila nazo zombili, ayikho enginenkinga nayo. Abantu abayeke ukuthi mangabe mhlambe omunye enze kahle masimbongela bese bengazuthi siyakhohlwa imisebenzi yomunye ngoba benza kahle bonke, kodwa kusuke phela ngalelo langa mhlambe uncoma omunye uncoma lokho okubonayo okuhle ngaleso sikhathi akwenzile ngoba benza kahle bonke, kodwa akusikhona ukuthi bakwenza ngelanga elilodwa okuhle, bakwenza ngokuhlukahlukana. So ngingathi mangibongela iGcwalisa bese kubuke ngazuthi kusho ukuthi nginegama nendlamlenze. Cha, ngingathi futhi mangibongela indlamlenze kube ngazuthi kusho ukuthi senginegama neGcwalisa. Leli gama elithi kunamakhotha agqoko nokunxetheza, hayi bafethu liyaphazamisa kakhulu ngoba lisenza singakhululeki, nisithatha nisibeke kwiposition yesithembu manje kube ngazuthi manje labafana laba manje sesiganene nabo, kufuna mawenza okunye komunye nawo omunye ukwenza. Cha phela asiganene ngaba abantu, laba bantu siyabancoma nje ngoba benza kahle, hayi kusikhona ukuthi manje sesibaganile noma mhlambe basiganile. Cha, msana ukuthi mhlambe nikhulele emzini emkhulu yethembu nabuka mhlambe ithembu ukuthi iphathwa abantu bese nithatha ke lokho nekulethela emculweni, kusemculweni labafowethu asikwazi ukuyiphilisa impilo yasesithenjini. Insizwa lezi cha anginankinga nazo zombili. Endlamlenze njengoba ngiyibongela nje negcoka mali lokho ngiqhubeke njalo futhi nokulibongela ngengoma yalo egelezayo nje sekubonakala vele ukuthi akukho kuyophinde futhi kuyiphazamise ngendlela nje egeleza ngakhona. Futhi angifisi ukuthi kube khona ukuyiphazamisa, ngifisa ukuthi igeleza njalo size siyongena nayo unyakeni omusha ngoba isibonakala ukuthi yenza kahle kangakanani.